Titi. Yo, what up, your boy Stones? I'm back with another Shandis, and you'll have my figure to ban it. Say, shoe. Okay, but first, I'm back with another Q&A Shandis. Ngixolele first ngokuchoka kancane yabo. I'm back with another Q&A Shandis, but first ngisakhola la eThekwini Dubane, and manje sengizoba mningi kakhulu outside endaweni first. Just happy first mawuthi usathe in kwi-movement, and I also want to say thank you to everyone osakhona, because mhla 25 August bihlanganisa unyaka mfethu yabo, and we've been moving, and namanje bafethu sisanyuka. Subscribe bafethu, so please do follow me on Instagram bafethu, it's e_stones, same kama yonke indawo. Please do enjoy the episode. Always. Yo, what up, your boy Stones? I'm back with another Shandis, and you'll have my fig to ban it. Sure. Okay, I'm here with. Usicelo Xaba. Insizwa semntubato. Oh, thank you before. So ngikubuza bafu, ngicabanga wakho why to kill shit. Well, it's gonna be a lengthy answer, but I hope ukuthi uzokwazi ukukhopha. Well, amantombazane ayephinge hayi ngoba kuphela benomoya omubi wokuphinga, kodwa futhi most of the time they search for financial security for men, and if one man cannot, fill up the space for that financial insecurity, kuyadinga ukuthi sometimes we substitute ngomunye umuntu ozozama ukuvala leso sikhala. That is mostly because some women are very lazy to work, so they try to make sure ukuthi they turn relationships into business opportunities, and then mhlawumbe amadoda awu-5 eyodwa mayikhipha 1,000 uyakwazi ukuba ne-income ka-4,000. So I guess it's just about money, and women are over this thing yama feelings. So yeah, so that's what's up. Okay, so tell me, if Buhati president yini eyodwa Buhati ungayishintsha nje yenza kamanje? Well, at the moment I totally would give traditional leaders a chance to lead, because at the moment traditional leaders are not respected and represented enough. Therefore, we've lost our cultural and traditional values as a society. So in that way, we are losing our image as Africans, and mostly as South Africans, and mostly becoming westernized, of which will destroy us eventually, and we will lose the sense of being African eventually. Yo, before, so tell me, wena ungayivumela intombi yakho ibe nomngane omtshiti? Yebo, ngayivumela ngane wethu ngoba mayifuna ukuphinga ngane yakwethu uzophinga noma unomngane noma akanayo umngane. Ngakho-ke njengensizwa oyithembayo semntu xosha amasendedwa noma ngingazalisi, ngiyayithemba mfowethu ukuthi ngendlela ngimuhle futhi ngiyawazi kunalo umuntu wesifazane, anginama insecurities, yabo. So dude, if ufuna ukuba nabangani, even nawe mfowethu ngabe umngane wakho ngeke uzumthole mfowethu, because ngiyayithemba njengensizwa. Kodwa maye unondindo ayikho into engingayenza. Okay, ngikubuza bafu, yini ekumele ukuze yomise kumele ibe manzi? Ungiphindela mfowethu. Yini ekumele ibe manzi ukuze yomise? Ukuze yomise. Yona kumele ibe manzi ukuze yomise. Like yona mfethu usula ngayo into engcolile ukuze ibe clean, kodwa ukuze yomise kumele ibe yona manzi. Hayi ingane yakwethu ngiyahluleka impela ngalapho. Ithawuli. Okay, yini ekhona njengamanje njengoba sixoxa yabo? Yini ekhona njengamanje kodwa kusasa izobe isiningi njengento oyibonile? Izobe isiningi njengento engiyibonile. Yeah, ikhona njengamanje uyiboni, kodwa kusasa izobe isiningi njengento oyibonile. Hayi abantu besifazane besinaba. Bazobe bebaningi. Ama memories mase. Oh man. Yeah. So tell me nje indaba kuthiwa i-rush hour kodwa i-traffic imove slow. Ngokwami ukubheka ngithi phela i-rush hour yonke into isuke iphuthuma ngenxa yokuthi kusuke kunesiminyaminya let's say aseyimoto ngokwesikhathi esiningi. So ngokwami ukwazi nangokuqonda ingenxa yokuthi kusuke kunesiminyaminya esiningi ngaleso sikhathi ke ngesikhathi esi1, yabo. So angazi uma mphendule kahle ngane wethu. Hayi no, iqondile. Best advice will give about umjolo ngathini nje bafisa sivala.
Well, according to me, and it's very subjective, if you're under the age of 30, focus on your degree, school, open your business fairly if you have to, go through trials and tribulations, but ungajoli, don't ever invest your feelings in someone who it's not really guaranteed ukuthi you go far with in life. You'd rather risk your life and your finances in business than to risk it kumuntu esifazane, because labantu are useless sometimes. So that is my personal opinion, and I'm very prone to disagreement, and that's up to you to disagree. But according to me, as Insizwa Nganyana, and who is a businessman, I've been very happy ever since I've put my focus away from Umjolo and into business, and in that way I'm able to help the South African community get jobs, etc., instead of wasting time promising myself ukuthi I'll get married to someone. Okay, but for please shout out to your Instagram, TikTok, la abantu bayakuthola khona. Sicela uxaba ngane kwethu, sicela uxaba unfiltered. Kodwa mawuthi sicela uxaba even on Google, I'll show up, ngiyabona. Okay, ngiyabonga kakhulu bafo. Much. Hey, ngiyabona. Ashekhizi. Futhi. Yo, what up, bitch, your boy LA Stones. I'm back with another Shandis and you'll have makufika idubani take issue. Okay, I'm here with Usikhona bafo. Okay, so sikhona ungitshele nje uba isikhathi lapha efonini yakho njengamanje. Ufika bafo ifoni yami nje endlini. Okay. Isikhathi sisi ukwara to 3 manje yabo. Uyasikhola. Sisibuke. Yabo? Sure bafo. Kwara to 3. Uyasikholwa. Yeah, ngiyasikhola. Okay, mawucabanga ngale nkathi kukhandwe iwash kwakusikhathini. Angazi bafo. Okay. So tell me njami first. If bu president ine one bungayishintsha. Kuningi bafo ekudinga ukushintsha. So kuningi okuyiwani kulokho okuningi hey bo. Kuningi kakhulu manje kugijima ekhanda bafo. Okay, ngizokubuza first umbuzo owodwa sedlula kuona. Ungavuma ithenya yakho uma una ukuthi ube nomngane omjida? Cha bafo. Ngobani? Isizathu siyi-one mfethu, uyazi ukuthi olova mabeza kumuntu esifazane baza ngereason eyodwa. Kusuke kuthola lento ayifisayo and umjitha mawukuthi umngane nethekeni ubowazi ukuthi leyo mjitha uze ngesinye isizathu kwawukuthi intombazane embeka kwi-friend zone. Kukancane uthola ukuthi umjitha mfethu umngane nje nethekeni. Okay, so ngeke kube lula ukuthi ngavuma ithekeni yami ukuthi ibe ngoba nawe uma ngabe kuthi umngane nentombazane so ungayena umngane wayo. Showcase ba. Okay, but so tell me yini ethi mayomisa yona kumele ibe manzi? Ithawula. Awe. So tell me njami indaba kuthiwa rush hour kodwa traffic ihamba slow. Yeah, alright, ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi ngoba inqaba yabantu isuke angazi bafo. Okay. So tell me highest amount ogcina uyispenda kuwena. Inkulu kakhulu bafo angazi. Anginayo nje amount specific. Okay. Please shout out to Instagram la abantu bangakufollowa khona. Unlimited 9 _9 ku Instagram na ku TikTok unlimited_9 u9 ube igama bafo. 9. Yes, as in NI showcase bafo. Nine. Showcase. Alright, mfethu yona ibrand yakho le shabile. Mfethu. Okay, ngishayela turn around njami ngibone nangemuva. Awe, this the one. Machi ngiyabonga kakhulu. Hey yo, what up, it's your boy LA Stones. I'm back with another Shandis. And the time makufika idubani take issue. Yeah, first ngikhona la eThekwini. Ngiyadlala bafethu. I just want to say thank you for ucava le video uzofika ekugcineni first. Please don't forget to like, comment, subscribe and share bafethu. Likhululiyeza bafethu. Sasephe nje kuyona imovement. Mhla 25 August behlanganisa unyaka njalo. So ngibonga kakhulu wonke umuntu osakhona uqoling to the highest bafethu. Likhululiyeza. Boy, I got a rumor. They said I got drip. I'm like a fish, a barracuda. Flexing with that wrist, got that grease. We young taller. I got custom drip, couple chicks, income checks. Let's go. Jalo más fit, fuego.
Anhleki like David Dinero. Phela mina I'm from the ghetto. Now look at the key, yeah bro. Dala ngibajela ifikile jika sesikima bomelo, yeah.